Gama kopastor weningi channel nyufliki okubaleni ecela wena ukuthi inamba isenze kuphela so 965 ntambama nakhona ungayisenza WhatsApp ama calls direct calls ungangisendela ama SMS ungangibuza igama ichaze wena igama cela ukusizakala ungasemlandela channel inamba yekele ngiyayithoba ngicela ngumusa nangothando ukuthi ungayisenze inamba isenze kuphela abantu abalandela channel if awusiyawilandela channel please don't sibheka la uAphiwe Mjwaha @Aphiwe Mjwaha 3982 sawubona baba cela ukubuza kusho ukuthi iphupho shock ugesi I don't know ngesingisi ukushock ugesi noma is being shocked by electricity I don't know or is being struck by electricity or is being electrified I don't know but something like that yeah so ngokujwayelekile uma uphupho shock ugesi ushawa ugesi singathi sina number 1 ngokujwayelekile uma uphupha ugesi kuwuphawu lobo uma ukushaya osuke lukhomba ukuthi kumele mhlawumbe uqinise kakhulu emkhulekweni noma ke okanye uthola usizo lwabelapho ukuze ke unqanda amathuba ukuthi ugcine ushawa i-stroke ushawini isifo sohlangothi ngesizulu 2 omunye angayibheka lendlela ngathi kwesinye isikhathi uma uphupha ugesi kungawuphawu loboma ukushaya osuke lukhomba ukuthi ngenzeka abathakathi bakugadla ngemithi emibi ngoba befuna ushaywe isifo sohlangothi ngoba befuna wena ushaywe i-stroke ayibona 3 omunye angayibheka kanje ngokwesintu uma uphupha ugesi kungaba uphawu lobuma ukushaya osuke lukhomba ukuthi ungase ushaywe i-stroke ngenxa yolaka lokuthethiswa yidalwa zakho ezingeneme ngawe yabona 4 kuyenzeka futhi uma uphupha ugesi kuba uphawu lobuma ukushaya olungabili uchaza ukuthi empeleni kumele uqaphele imizamo yesitha ngabe ukukushanga izulu noma ke bazothi abanye ukukhahlisa ngempundulo I don't know so iloko singakuchaza ngokushaywa ugesi ephusheni yabo kuyinto embi Kuleka